Lufinyelele emaphethelweni uhlelo bekuhlonzwe ngalo ukuzwa amanzi ngobhoko nobelibizwa ngokuthi mayibuye consultation process ebeliholwa yiloyo owabe unobhala jikelele weqembu lomkhonto wesizwe party uFloyd Shivambu. Phakathi kwegayigazi zepolitiki abehambisana naso kubalwa kuzo nohlumelo Biko, kanti-ke inhloselo luhlelo bekuwukuthi bafuna ukwazi ukuthi ngakube abantu emazingeni aphansi bafunani. Phambilini-ke okaShivambu umeme kanjalo wakhuthaza abantu ukuthi babe khona kulolu hlelo lokuxoxisana. Ecashunwa-ke okaShivambu uthe injongo yabo ukuthi baphume baye kuzona zonke izifundazwe bekuwukuthi empeleni bazi ukuthi yini efunwa abantu emazingeni aphansi. Uthi-ke bayihambe zonke izifundazwe njengoba ziyisishagalolunye. Phakathi kokunye athi bakufundile njengoba de behamba bezwa amanzi ngobhoko ukuthi abantu bafuna ukuba yingxenye uma ngabe kubhalwa umthethosisekelo. Wathi-ke akangabazi nakancane ukuthi lolu hambo njengoba kade bephume izinkalo lifike lacacisa ukuthi abantu bakulungele kanjalo banqanelwe ukuthi kube khona iqembu elisha lezepolitiki.